Okhulumela Abelaphi bendawo. Ngikhulumela izangoma. Ngikhulumela abathandazi, ngikhulumela wonke umuntu ophikisa imindeni yesizwe ngempilo. Namhlanje sinezinkinga eziningi baba. Inkinga nje yokuqala, infrastructure esebenza ngaphansi kwayo ayikho. Mawubheka uyeBriya la kusebenza khona abantu. Malinethi izulu impande sisebenzele sangena ehlathini sayoyimba kanzima sihlatshwa ameva ayisathengise ngoba yabona yonakala eFaraday kukhona abanye ochitha baswabuyalingana basuka koMozambique beze bezothengisa impande zabo la kuthiwa kuse eThekwini ngiyakhohlwa le ndawo eDalton eThekwini bahlala eminyango naseBriya abanye balala phansi kweyitamkoko abanye balala phansi kwama-bridge. Siyacela kube ne-project baba njengoba usozothatha manje kusukela ngenyanga yezimbalo ezizayo kube ne-project engizothiwa nje i-infrastructure rehabilitation kuqala eqondene nokulungisa isimo samabhilidi nesimo sezizinda esebenza ngaphansi kwazo. eBriya lapha kungawohloka noma inini amabhilidi ayawa siyacela bese siba neyinkinga nama-challenges usathwasa saliphuza saliphalaza imina abafazi namadoda bebhekile kodwa sinaso isithunzi asikho regulated. Ngithwasile ngikugobela ngiyayilanda impande ngiphumele ngaphandle la ngayilanda khona yomndawo anginayo yokungenisa izoyilapha abantwana engibathwasisayo. Sicela uba regulated sibe nazo imvume sokuthi kube ne-permit ukuthi ngizokwazi ukuphuma ngiyofilaphi ngihambe ngiye la ngiyakhona ngiyozimbela impande la ngidle khona ngiphunde ngizoyilapha ngifundise abantwana. Ziningi baba inkinga esibhekene nazo. Siyaqala nje ukuthi go back to manje emasisweni. Let's start from the foundation. Yebo sikhona sesiyalapha sezansiza. Siyafuna ukuya eParliament siyokhulumela but let's go to the root level. Let's go to the ground. Siyoqala phansi sakhe izizinda zokusebenzela singabelaphi. Konakele kakhulu. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu